Siyagijima kukhona indlela khembe indlela incane inzima kepha isiphetho sayo sibuphile ukuphikayo, right? But abantu baningi bahamba ngendlela elula ebanzi ifana ne-N1 bayahamba nje N1 bayahamba kalula. Kepha kukhona abanye baphumelelele bathathe indlela encane bahamba ngezwi. So ukukholwa kwakho kuyobiza ngoba emsebenzini bazothi kuwe woza asiye lenza iphutha kancane sithole imali egcwele, right? Or maybe ekhaya bazokuphoqa ukuthi siyaphahla lapha siyahlabela amadlozi, but you have to say mina ngihamba noJesu. Maybe omunye umuntu uzothi hey asiye ocansini ngaphambi komshado, but you say mina ngikhethile uJesu. But namuhla noma wonile kangakanani asithi Jesu ngikhumbuze mina ngisoli uJesu uzokuthethelana kokuphelele ube njengoboya nezezimvu. So asikhethe uJesu insindiso mahala. Kepha endleleni ukukholwa kwethu kuyobiza. Kepha isiphetho sokukholwa kungukuphila okuphakathi. Manje ngimise igama likaJesu.